Uyangizwa ukuthi ngithini? Mbukelo othandekayo, awuthamele nanku umdlalo weshashalazi othathelwe kuzo belu izingxoxo zesiqophamlando. Lo mdlalo umnandi, uyafundisa futhi uyakha. Nokho awukulungele ukubukelwa izingane kumbe abaneminyaka engaphansi kuka-13. Awuthokozele. Hhayi, umsebenzi phela ngiwuthola kanjani? Ehhe, phela mina bengisuka la eGoli. Ngiqashwe la eGoli kanti ngokwenkontraki sizohamba siyosebenzelaphi siyosebenzela eThekwini futhi nakhona ngizozwa mina sengiqashiwe. Sisuka nje la eGoli ngithi ngaleso sikhathi imeya yeGoli kwakusewubani? Kwakusewumnumzane u-Amos Masondo. Angizwa ukuthi ngithini. Mangithola umsebenzi lo kunenye insizwa okwakuyiyona eyayiyinduna eh kwakuwuSihle uGeneral wakaZitha ihlala ngala eKatlehong. Athi ke wemchunu abelungu bakhalile la bathi ayi njengoba siya lapha nje eh mina ngizobe ngingekho. Bacela ke abelungu ukuthi njengoba eh ngizobe ngingekho kube wuwe oyihlo nezindlebe zabelungu. Angizwa ukuthi ngithini. Athi ke wuwe ozofika uphathele abantu mina ngiyadlula ngiye Eastern Cape kuzoba kunishiya bese ngidlula ngiye Eastern Cape. Ngithi mina yi athi yena eh. Hayi nangampela ke sehleke siyithimu eh, ngithi sasiba u9 mangingaphosisi ngoba abanye bafike baqashwa phambili kuko khona laphana nenye insizwa kwakuyakagasa ngala e, e, eMombe kunendawo kuthiwa iseMombe akasekho-ke na ugasa emhlabeni usaba senkosini ingathi uma yakho ungalala ngokuthula sambe-ke nogasa siyaphi manje siya e, e, emanzi mtoti kwakhiwa kabusha isikole lesi Adams College angizwa ukuthi ngithini Uma sifika-ke lapha ngithi sasebenza amasonto aba mabili kuthe kuleli lesithathu kwasho ukuthi-ke ngangiyisoka ngaleso sikhathi ngase ngibhubhisile la ebafazini la ebafazini ngangibaba ha Angizwa ukuthi ngithini. Futhi-ke nezinsizwa lezi esasisebenza nazo zazingifakazela nazo zayiqonywa. Yize kwakuyimi engangiphuma phambili kodwa nesase sibhubhisile ezindaweni nje lezi lapha komanzi imtoti neziphaluka. Uma ngibalolovi womgababa nala komakhutha nakombumbulu nala kosiphingo sase sidumile. Kwaze kwakhala uthisha omkhulu wakhona i-Adams College wathi hhayi wemchunu uthi siyophela nje lesi sikole ngibone ngathi awuzeli ukusebenza wena uzele iy'ntombi usho vele ngase ngibhubhisile angizwa ukuthi ngithini ngaleso sikhathi ngaze ngaqonywa intombi yomlungu eyayisebenza khona i-Adams College angizwa ukuthi ngithini isibongo saleyo ntombazane kwakuyabani kwakuyakakutsini Kuhambe kwahamba-ke kanti ngizoqonywa intombazane kwakuyakabani kambe isibongo kwakuyakamakhanya igama la kwakuwuzandile isebenza khona nala u-Adams College ingiqoma nje kanti ayisho ukuthi ingoduso yomuntu yayilotsholwa yenye insizwa kwakuyakamhlongo khona belembumbulu Uyangizwa ukuthi ngithini? Ingqomeke le ntombi le sithandane nje kube kuhle njengoba abantu besuke bethandana bonke. Indaba izokonakala nini? Kwakulesine mangingaphosisi. Ngikhumbula kahle kwase kuqala ukuba ntambama futhi kwakuthanda ukubanda ngalelo langa. Ayi njengoba ethembisile ukuthi uzoza endlini, afike ngampela lo wesimame. Ngathi ngizwa Ngangilele nje embhedeni ngathi ngizwa ngithi ukuthula ngisukuma awuma ngifika umnyango ngiwuvula umnyango awuye bese ngibuyela emnyango ngiyeke kanjalo umnyango ngibuyele embhedeni ngifike ngihlale embhedeni angene lo wesifazane wathi mayengena ngaqaphela kodwa ukuthi wathi mayengena umnyango wawuvala waze wawuvalisisa umuntu wakhona wayegqoke ijazi elide elibomvu elalishaya la ngezansi kwamadolo wathi mayephenduka Wayeseliqaqa. Ngithi laliney'nkinobho ezine mangingaphosisi. Wayiqaqa lezi zinkinobho. Ngaqaphela kodwa ukuthi wayengafake lutho ngaphansi. Ngangizwa ukuthi ngithini. Kwathi makusele le nkinobho yokugcina anduba iqaqe wake waphakamisa amehlo wangibheka. Ngezwa ngishaya uvalo ngomela namanzi ngathi mangithi qala qala into iyayiseduze kwakuwugoloko ngathela ugoloko ngaphuza wathi mesondela wayeseyiqaqa mntanami le nkinobho. Ngasukuma phansi lapho ngamhlangabeza ngathi ngimhlangabeza saxhumana ngemlomo saxhumana ngemlomo saxhumana ngemlomo kwasho ukuthi nami igazi seliyashukuma ngayizwa induku induku ikhwebuka angizwa ukuthi ngithini saxhumana ngemlomo naye saxhumana ngemlomo waye wangigotela imilenze le wayeselenga la eqolo kumina ngimbambile lo yimi lo ngigugusha naye saye masifika phe kombhede ngase ngimendlala phe kombhede iy'nyawo ey'vulile ebelu saxhumana ngemlomo saxhumana ngemlomo ngangehla naye ngangehla naye emabeleni ngehla naye ngashona ezansi indaba izokonakala sengizwa ukungqongqoza okunamandla emnyango angizwa ukuthi ngithini ngake ngathi ukuthula ngathi ukuqhubeka nengangikwenza kwasho ukuthi loya muntu ungqongqoza ngamandla Angizwa ukuthi ngithini. Ngiphazamiseke-ke nje lami nami usuphazamisekile nenduku ivele iwe. Ngokuzwa-ke indlela lo muntu owayengqongqoza ngayo ngasola ukuthi lo muntu akezile kahle uze uyimpe ngoba akaye ngathi qala qala ngathatha okuwumbese ngaya nakho phambi komnyango. Ngathi uma ngiwuvula kancane um, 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 umnyango kwasho ukuthi ngijiyekile kodwa ukuthi angangeni. Ngathi uma ngimpopola lo muntu lo Angizwa mangizwa amandla ayewushaya ngayo nomnyango ngasola ukuthi inhlobo enamandla ngoba sake sawubanga ngaphinda ngawuvala futhi ngawubona lo mbese ukuthi ungathi ngeke ungisize ngalutho. Angizwa ukuthi ngithini. Hhayi ngibuyele emumva ngaye ngathi qala qala ngakhumbula ukuthi kunembazo yami eyayihlala ngala kombhede ngathatha imbazo yami ngaye ngayivivinya ngathi hhayi namhlanje ngiyoyichithana sake sawubanga umnyango sawubanga umnyango wawuphusha ngawuphusha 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 ngaphinda ngawuvala ngawulokha Uma ngimbona kanti lo muntu uhlomile uphethe isibhamu ngawuza umshini ukhuphula umshini ngabona ukuthi imbazo le yami ngeke ingisize ngaleso sikhathi naye lo wami wayesengilekelela ukuphusha umnyango ngesikhathi ethi uyaphusha kwasho ukuthi sesibabili thina la ngaphakathi yena uyedwa ngisola ukuthi samehlula ngamandla ngoba wathi esalwa nokuphusha lapho ebhizi ethuka laphana esho nokusho ukuthi makangena la ngazi iwindi ngalikhonjiswa wuye lo wesifazane wayengikhomba iwindi ngakubona iwindi ngabeka phansi imbazo leyo ngaphuma ngewindi angazange ukuthi wangena nini ngoba saphambana wathi mengena emnyango ngangiphuma mina ngewindi kodwa engikukhumbulayo ngezwe sengilandelisa ngawo amazwi evele kulo leli windi engangiphume kulo ethi abantu bayahlangana iy'ntaba kuphela engahlangani ukuthi kukanyoko Angizwa ukuthi ngithini. Alawo mazwi alandelwa u3 osheshayo. Ngibaleke njalo-ke ngenhlanhla yayikhona imadlana enganginayo eh ngoba ngakwazi ukusuka emanzi imtoti ngagibela ngafika edrobheni mangifika edrobheni yayingasekho imali ngahamba-ke ngey'nyawo sengiphikelele phi iMayville ngoba kwakuhambeka ngiyolala khona kukhona umalume wami uSifundo wakamajozi ngalala-ke kumalume uma ngivuka ekuseni kwaze kwasho yena futhi umalume wathi hhayi wemshana ungasabuyela lapha emumva uzoze ulimale egoli ulimalela abafazi ngithi mina yi athi yena eh athi uzoze ulimale egoli ulimalela abafazi thatha le mali ugibele ubuyele egoli ngoba angithandi nawe okweyimpahla zakhe eziselapha uyoxhumana nalaba bantu abalapha uyobona ukuthi wenza njani ngithi mina yi athi yena eh Angithi ukuthi ngithini? Kwaba ukubuya kwami la. Yho. Eyi ngaze ngafisa ukuba isiqophamlando. Kulungile ke mbukeli, ungakhohlwa ukucindezela ulike no subscribe kwi-YouTube Isiqophamlando TV. Silandele kwi-Facebook Isona Isiqophamlando. Phinda uhlangabeze isiqephu esilandelayo ngokuzayo.